Ngicela le rubbish ihambe. Ayifuni mina, uze ngoba rubbish la. Bese uyangishiya futhi. Baba wena usile nawe. Wo. Don't send you. Wala plastic wena. Wala. Wena ngizokhambela inyanga lezi usitshela ukuthi ulala nabantu abadala. Wena ntate wantina ntate. Wo. Mina ungangijwayeli nana, angilali namadoda abantu ngangiphapheli. Ngithwalele i-passport, ngithwaleleni. Hayi emsikaphaphela. Lo mntana lo. Yes. Vala show. Khona ukutshela ubaba because baba umuntu engimi-understandayo, umuntu ophansi. Why understand ubaba wena? Why understand ubaba ngumama ngithwaza kimi? No, why ukhona uunderstand yena? Ukhona umuntu ophansi. Yena unjani uphansi kanjani ngendlela ezikhona? Nana, wena ulala nalo baba. Ulala nalo baba. Uzele isex la. Angizela ngayo. Uzeleni manje? Ngizele ukuhlala la ekhaya ka. Uzele ukuhlala. Oh no, kanti ke ngimoto mama wey. Lo mntana ngizomshaya. Yabona lesindondidwa. Phuma kwami. Ayenze. Wethani lengwana? Ngicabanga ukuthi yini leto engifakile. Akakuthandi lo baba ufuna ikuku when yakuyuza, you have to know that. Wena uyuza ngwana ubatla kuku umubona le fresh le madi amacha ke ubatla mo robala so that o sa patale rent.